Asikubingelele sikwamukele indaba zehora lesikhombisa kusihlwa nazi enohlonze ngalesikhathi. Usihlalo we-ANC eGoli uTata Mrero uqokwe njengemeya yaseGoli kulandela ukukhishwa kaDokotela uMphophalatsi ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe kanti uMrero uzibophezele ngokuzinzisa imali yomasipala. Umvikelo womphakathi osabambile uthi liyaqhubeka uphenyo ngodaba lokuphangwa kweblazi likaMengameli iPharaphara. Luyasuka kusasa ushikishilo omlenze wokuqala wama-semifinal e-MTN 8 abavikela isicoco eMamelodi Sundowns bazobhekana ne-Orlando Pirates eSoweto kuthi ngesonto iKaizer Chiefs singatha amaZulu e-FNB Stadium. Imeya entsha yomkhandlu udolobha iGoli uTata Mrero ithi izoletha uzinzo ngakwezemali kulomkhandlu udolobha losihlalo we-ANC eGoli uqokwe kulesikhundla kulandela ukukhishwa kobe imeya uDokotela uMphophalatsi kulandela isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bakhe. Kucishe kwasukuthuthuva kulomhlangano njengoba amalungu eDA ebelwisana namaqembu amancane okuyiwona afake isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bemeya anqabileke ukucikica amagama awo ohlwini lwabantu abathamele lo mhlangano akwazi ukufaka isicelo sokuthi uhlehliswe. Isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bemeya siphase ngamavoti angu 139 ezihlalweni zomkhandlu ezingu 217. They said that they do not recognize the meeting. You must also remember that these people is government. They can't. It's like government protesting itself, which is wrong. Obe imeya uDokotela Mphophalatsi ukholwa ukuthi ukususwa kwakhe akukho emthethweni kulandela ukuthi inkantolo isichithile isicelo sakhe sokuthi kuthathwe njengento engekho emthethweni ukuhlala komhlangano womkhandlu. What happened today was an injustice, it was unlawful. We're just waiting for the courts to redeem the residents of Johannesburg from what has happened here today. Oqokwe njengemeya uTata Mrero uthe ubuholi obusha buzogxila ekuletheni uzinzo ngakwezemali kuleli dolobha. It is heartbreaking that the city's main entities are financially on their knees with unsustainable overdrafts such as the city power, which is now sitting at 8 billion negative cash balance. Umurero ufuna ukuthi kulungiswe ngokusheshsha amabhuku ezemali omasipala uma kwenzeka basebenzisana nezikhungo zezemali ukwehlisa isikweletu saleli dolobha. Uthi bazozama ukuthola enye indlela yokuhlinzeka ngogesi ukuze kwehle ucisha konga ugesi kuleli dolobha. Libonakala lisengcupheni kusasa lomfelandawonye onqantathu we-ANC. Lokhu kuza njengoba ingqungquthela yekhosathu imemezele ngesiphakamiso se-SABC sokungenela ngokuyimela ukhetho lwango-2024. Kusenjalo i-ANC nayo izimisele ngokuhlela kabusha umfelandawonye. Ingqungquthela yekhosathu ephothulwe izolo ibubeke bacaca pha ubudlelane bomfelandawonye ongonqantathu obulumelayo. Lapho izisebenzi kudingeka ukuthi zivotele ukuthi zeseka i-ANC noma i-SABC okhethweni oluzayo lwango-2024. Lokhu kuza emva kokuthi unobhala jikelele we-SABC eveze ukuthi i-SABC isikulungele ukungenela ukhetho ngokuzimela. Unobhala jikelele we-Pop Crew uthe lolu daba bese luvele lusikaziwe ngo-2018. The 13th resolution said we support the ANC on the basis that the ANC reconfigure the alliance, failing which then COSATU will support the Communist Party on the state and popular power. Emva kokulaqaza ukwethula kwakhe inkulumo kule ngqungquthela usihlalo we-ANC uGwede Mantashe ekuqaleni wathi uma i-SABC ingenela ngokuzimela ukhetho lwango-2024 kuzoholela ekutheni amalungu omfelandawonye ongunqantathu aqomise amavoti emfuleni owodwa okuyizisebenzi. Ekhuluma eLuthile House okhulumele i-ANC uPulemabe uthe ukuhlela kabusha umfelandawonye ongunqantathu ikhona ngqo i-ANC esezinhlelweni zakho. Part of what has been discussed there has been the reconfiguration of the alliance, which is the resolution of the COSATU conference. We have also taken that kind of a position ourselves as the African National Congress. Kulindele ukuthi COSATU iveze imiphumela yamavoti ngolwezimo. Ungqongqoshe wenkampani engamabhizinisi ombuso uPravin Gordhan useqoke ibhodi elisha le-Eskom elizoqala ukusebenza ukusukela kusasa. Usihlalo webhodi uMpho Makwana.
uMakwana uphinde abe ngusihlalo webhodi leNedbank kanti ube yilungu lebhodi leEskom kusukela ngo2011 waba yiCEO izinyanga ezishiyagalolunye leli bhodi lizohlala iminyaka emithathu. The board is responsible for ensuring, amongst other things, that the shareholder compact is implemented, that they have a management team that is attuned to the objectives set out in the shareholder compact and in the kind of strategic direction that a particular entity is required to take. uGordhan uthi unethemba lokuthi ngesonto elizayo isimo sokucisha konga ugesi sizobangconywana. iCEO yaseEskom uHenry Director usazohlala esikhundleni sakhe kanjalo nobhekile ezemali kwaEskom uKhalib Kasim. Amanye amalungu ebhodi esulile ngokuphazima kweso ngaphambi kokuba kwenziwe lesi simemezelo ibhodi beselisele namalungu amahlanu. Obambe njengomvikelo womphakathi uadvocate Kholeka Gcaleka uphinde wathi bonke laba abathintekayo udabeni oluthinta isigameko sokuphanga eplazini iPharaphara babambisene kahle nabo njengoba kuqhubeka uphenyo. Uadvocate Gcaleka ubededela umbiko ngamacala bephenywa yehhovisi lakhe kuwo kukhona lolo lwenkulumo eqoshiwe kaMengameli wezwe emalungana nokusetshenziswa kwemali yabakhokhintela kathi khankaselwa iANC. Inkulumo eqoshiwe yaphutshuka lapho uMengameli uCyril Ramaphosa athi unolwazi ngokuthi kwasashazwa imali yabakhokhintela emikhankasweni ethile yeANC yasusa umsindo. Amaqembu aphikisayo athi lokho kukhombisa ukuthi uRamaphosa wephula imigomo yokuyiphatha ngokwehluleka ukwazisa abezomthetho ngalokho. Kepha umvikelo womphakathi umthole emsulwa. Evidence obtained indicates that prior to the president making these utterances, it was widely reported, even in the Zondo Commission, which was public, on the misuse of public funds by the ruling party for party political gains. Odabeni oluthinta iplaza likaMengameli iPhalaPhala uthi uphenyo liyaqhubeka ngaphandle kwehibe ngemva kokusolwa ngokuhudula inyawo kulolu phenyo. We call upon the public to rest assured that we have covered a lot of ground and we are receiving cooperation from all stakeholders involved. Kusenjalo ihhovisi likamvikeli womphakathi lithole ukuthi umnyango wezokuvikela wephula imithetho yokuthengwa kwempahla ngo2020 ngesikhathi kuthengwa imigomo yeCovid-19 ebiza igidi eyingama200 zamarandi kwelaseCuba. Owabengu ngqongqoshe wezokuvikela ngaleso sikhathi uNosiviwe Mapisa Nqakula kuthole ukuthi wephula umthetho wezokuvikela kanye nomthetho sisekelo ngokuhambisa ithimba leANC ngendiza yombutho wezokuvikela ngesikhathi ehambele eZimbabwe ngomsebenzi. Ms. Mapisa Nqakula neither had the authority nor the permission to ferry the ANC delegation in an SANDF aircraft that was approved to transport herself and her staff to and from Harare, Zimbabwe. iANC yakhokhela umnyango wezokuvikela $105 zamarandi ngemva kwalolu hambo. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ungqongqoshe wenkampani engamabhizinisi ombuso uPravin Gordhan uyena sizathu sokuthi izwe litho lelibhekene nenkinga yogesi. Ubekhuluma namalungu e-EFF ngaphambi kwengqungquthela yokukhetha ubuholi eNorthern Cape. We warned them about this guy with 2 chips, that this one is a problem. He's going to collapse DNAM. He's going to collapse SAA. He's going to collapse Eskom. He's going to collapse Transnet. Today, the price of coal in the whole world per ton is 500 to 600 rand. It has never been at that level. Yet, coal is piling and piling in Limpopo mines. It can't go out of South Africa where it will be bought with abnormal price because there are no trains to take the coal to the harbor out of this country. Njengoba ukucisha konga ugesi kulindeleke ukuthi kube khona isikhathi eside, umnyango wezempilo usebenzisana neEskom kanye nomasipala ukukhipha ikhungo zezempilo ohlelweni lokucisha konga ugesi. Sibalelwe 37 izibhedlela ezikhishiwe ohlelweni lokucisha konga ugesi. Banethemba lokuthi ke lesibalo sizofinyelela emakhulwini amathathu khona amaduze nje. Ungqongqoshe wezempilo ubekhuluma nabezindaba ngesikhathi evakashela isibhedlela saseWitbank eMalahleni eMpumalanga. Lesibhedlela esidala saseWitbank sibeka engcupheni impilo yabantu. Isibhedlela sikho clean,
and then isibhedlela masingekho clean, and then uma uthi ucela mhlambe la ucela uphethe ipain mhlambe ucela ipiece lepain awunikwa. Isibhedlela lana si right kodwa ama nurse amanye awasi right aphatha abantu kabi. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela uJoe Phaahla uvakashele isibhedlela. Uxoxisana neziguli kanye nezikhulu zesibhedlela. Various areas are congested. Patients are, cannot be accommodated. They have to be treated and then be moved to neighboring hospitals. Now, that is just not acceptable for any hospital, but especially for a tertiary hospital. Izikhungo zezempilo nazo azisali ngaphandle uma kucishwa ugesi, lokho kubeka engcupheni impilo yabantu. Umnyango wezempilo ususe ezinhlelweni zokuthola uwoyela wama-generator kanye nokuwagcina esebenza, kanye nogesi ophehlwa ngumsebe yelanga. Izibhedlela ezinkulu zikhishwe ngaphandle ohlelweni lokucisha konga ugesi. This morning we counted 37. We want to make sure that the 300 plus at least hospitals, health centers also can come in later, but at least hospitals must be secured. But we also finally just said that from our side, we're now looking at adding solar energy wherever it's possible. Njengoba silokhu zenyuswa izigaba zokucisha kogesi, iziphathimandla zithi lezi zinhlelo ezintsha zizoqinisekisa ukuthi kwehliswa umthelela ezigulini. Sichithweni izindleko zaso isicelo esiphuthumayo sokuzama ukumisa umcimbi wokugcotshwa kwamntwana ulikukela Mjaji njengengonyama yabapedi babulubedi eLimpopo yinkantolo yasePitoli. Lesicelo besifakwe ngowayeusitswebhu weANC uDokotela uMathole Mothega nokuyena okholisa umntwana uMasalanabo Mjaji okuyena ogunyazwe njengendlovukazi. Inkantolo ke ithe uMothega akanalo igunya lokulawula uMasalanabo futhi lolu daba belingaphuthumi kangako. Abantwana uLekukela noMasalanabo Mjaji bobabili bangamazinyane endlovukazi uMakobo Mjaji wesithupha owakhothama ngo-2005. Umntwana uMasalanabo kwakuhlelwe ukuba athathe izintambo zokuba indlovukazi uMjaji wesikhombisa uma eseneminyaka eyi-18. Kodwa nyakenye ngoNhlaba umkhandlu wobukhosi wamemezela umntwana uLekukela njengozongena kulesi sihlalo nokuyinto esiholele ekutheni kuqiqwe ezinkantolo. Ipuntshile ke imizamo kaMothega yokuvimba ukugcotshwa komntwana uLekukela. This judge is saying a child of 16 should be left to the wolf to be eaten by the wolves, because if a foster parent cannot represent her, who else should represent her? So the judge grossly erred. Uthe lo mcimbi awusho lutho ngekusasa likaMntwana uMasalanabo ngoba vele umengameli uCyril Ramaphosa kanye nekhomishana ithulo sebamgunyaza njengofanele kwesokuba indlovukazi. Umkhandlu wobukhosi usemkele isinqumo senkantolo. Uthi umntwana uMasalanabo akaqeqeshwanga ngendlela efanele ukhola isizwe sabulubedu futhi akakulungele ukuba indlovukazi. Our traditional ceremony eyotshwela pele with the right person. uDokotela uMathega ufake esinye futhi isicelo sokuphosela inselele isinqumo somkhandlu wasebukhosini sokuqoka umntwana uLekukela njengengonyama nesizolalelwa mhla zi-10 kwezokwethwasa. Batetelwe abasolwa ababili ababoshelwe icala leyamene nokubulawa kwengane eneminyaka emine ubudala yasePaarl eBolande Western Cape. Laba bekumele bavele enkantolo yendawo namhlanje. Umphakathi wasePaarl ububhikisha namhlanje uthi akwenza ubulungiso ngokubulawa kaTamia Botha. Isidumbu salengane satholakala emva kosuku inyamalele yayithungathwa umphakathi. Umphakathi uthukuthele ufuna abantu ababulala izingane bajeze. uTamia Botha walahleka ngesonto ntambama. Ngumsombuluko wathola lesidumbu sakhe emagcikeni esikole samabanga phansi. Ngifuna laba benzele ukuba banjwe kwenziwe ubulungiswa. Kuboshwa abasolwa ababili kanti bavele enkantolo namhlanje. The senior prosecutor, she told me this morning that they are still busy with the case, that they are processing all the evidence to take the case to court today, but they're still uncertain if they will take it in or not. Uphenyo liyaqhubeka. Umnyango wezolimo eEastern Cape ufake imali engaphezulu kwezigidi eziyishumi zamarandi emnothweni wezolimo endaweni yasemhlonhlo. Lo mnyango uhlinzeka abalimi ngamagusha ayishumi kanye nemfuyo eyikhulu kubalimi bendawo. Uphuhliso lwezolimo ezilalini. Amafama axhamle kwesisipho athi anethemba lokuzimela kungensuku zatywala.
Ezindawo zokucheba kunye nempahla emfutshane ziza kuncedisa ekuveliseni uboya. Ngaphambili besisebenzela konquphansi ezindlini uboya bethu bungcola kodwa namhlanje sinovuyo nabantwana bethu esinabo bayafumana ubuchule bokwazi ukucheba. Sinikezela kulamafama ukwenze babakwazi ukuphucula umhlambi wabo. Kodwa umba wokubiwa kwemfuyo usengumngeni ingakumbi kulommandla wasemhlonhlo. Sinalo iqhinga esiphezukwalo esiliqulunqayo lokuba sipilothe le project kodwa ke sisasathethathana ne private sector sikwazi ukuba umuntu akwazi uyibona imfuyo yakhe ayitrack akwazi uyibona indawo ekuyo ngalo lonke ixesha uhlela apha endlini yakho ukwazi uyibona bigusha yakho ku N2. Isebe likwajongisa imibombo nakwezinye ingingqi ukuze lizixhase kwangalendlela ifanayo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuqumbu. Ilindeleke ukuthi iphinde yehle intengo yopetrol ngenyanga ezayo. Upetrol kulindeleke ukuthi wehle ngerandi litha kanti udizili wona uzonyuka ngo15 cents ilitha. Abekho abashayeli bezimoto abasebenzisa udizili kulezi indaba ezimnandi. Inhlangano Automobile Association ithi ukwenyuka kwentengo yodizili kuzoba unomthelela omubi emkhakheni othutha impahla eyemikhiqizo nolimo. Any decrease over R1 is still very significant. So petrol users, I think, will be very happy with this news. It's going to bring the cost of a litre down below 23 Rand again, which, for many people is very significant. Kulindelekileke ukwehla kwentengo yopetrol njengoba bese inyuke kakhulu kulezi nyanga ezedlule. We are expecting to see a revised pricing for the oil prices and that will translate as well to fuel around petrol and diesel prices to come down to a reasonable pricing like model. Intengo entsha kapetrol izoqala ukusebenza kusukela ngolwesithathu oluzayo. Beluphezulu uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u17.97 edoleni lasemelika libe u20.20 kupondo kanti liu 17.57 ku euro. Ipula laseBotswana libiza R1.34. IJC vale inkomba Izabelo yenyukile. Igolide libiza $1,672 i-ounce, platinum yona ibiza $1,865 i-ounce, uwayile ongahluziwe ubizwa $88.17 umphongolo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uthi imphumela yemidlalo eyedlulu ayizukusho lutho uma sebebhekene neMamelodi Sundowns emzuliswaneni wokuqala wama-semifinals e-MTN 8 e-Orlando Stadium kusasa. I-Kaizer Chiefs yona izobhekana namaZulu e-FNB Stadium ngesonto. IMamelodi Sundowns isalokhu idlela amahlanga emidlalweni edlule eyidlale neOrlando Pirates ike yathela amabhakabhaka ngehlazo lamagoli amane kwelilodwa emidlalweni emibili yanyakenye. Noma bedlalela ekhaya bekungenzi mehluko kwezimnyama ngoba iDowns ike yanqoba ngamagoli amabili eqandeni ngesikhathi begcina ukutholana phezulu eOrlando Stadium ngomandulo wanyakenye. Kodwa umqeqeshi uthi kulomdlalo wakusasa ithuba lakhe nabadlali ukuguqula izinto. It doesn't make any sense for me to think about what was the result the last time that these two teams face each other, because it's not gonna have a role, and the players are very angry, hungry, and really looking for this game. NeSundowns nayo izimisela ukudlulela emzuliswaneni olandelayo. We have not played Pirates and we don't know what Pirates is capable of offering in this match, but all we would want is to go through to the next round of the competition. Komunye umdlalo iKaizer Chiefs izosingatha amaZulu eFNB Stadium ngesonto. We know where the weaknesses lie and hopefully we can use that to our advantage. Imilenze yesibili yama-semifinal MTN 8 izodlala ngempela sonto yomhlazi ngama-22 kuMfumfu.
Siguqisa inyanga umandulo kusihlwa ngolesihlanu ku SABC 1 Mzansi for sure. Mbukelo wami omuhle ngimthandayo mangibingelele uzoqaphela indaweni esigudle ugula phana kuntshonalanga koloni kakhulukazi ko Cape Town ko Gugulethu ko Cape Flat limboze ngamafizulu samajalo songena endaweni esikhona lapha eMpumalanga koloni nakwezinye indawo esikhona lapha ko North West imboze ngamafizulu amajalo uyofika lapha kwaZulu Natal nakwezinye ingxenye esikhona lapha eMpumalanga uzoqaphela mbukeli amathuba esivulo walindela kakhulukazi lapha ko North West akuye lapha u30% 60% mawungena lapha eMpumalanga koloni kusasa mbukeli uzoqaphela ukuthi libalihleke izulu endaweni esentshonalanga yezwe obheke nje mawugudla ugula lapha eMpumalanga koloni imboze ngamafu ngempela izulu samajalo sofika lapha kwaZulu Natal nakwezinye futhi ingxenye esikhona lapha eMpumalanga amathuba esivula akuye u30% kuphina endaweni esiphakeme lapha kwiMpumalanga koloni sofika lapha kwaZulu Natal South African Weather Service baqinisekisa mbulu ezamvula engikhuluma ngazo kusihlwa ngempela esikhona lapha kwiMpumalanga koloni ezihambisana nokuduba ubungaba yibo ubungozi yobusucela mbukethu usize usiqaphele isimo esinjalo salo izulu kanti ke kusasa udaba ohlukile ngani ngoba uzoqaphela South African Weather Service bakhipha ixesha somlilo wamadlelo endaweni esikhona lapha ko North West hamanja sofika endaweni esikhona lapha ko Limpopo nakwezinye ingxenye esikhona lapha kwiintshonalanga koloni yobusucela mbukeli futhi usize usiqaphele isimo esinjalo salo izulu mbukeli okhona lapha kwaZulu Natal kusihlwa amazinga akho shisa khahlela isingubo ngaye lapha u12 sofika lapha ku20 Gauteng nakhona udaba olufanayo u13 lapha u15 mbukelo seLimpopo nakhona udaba olufanayo ngaye lapha u16 sofika lapha ku20 kanti ke mawukhona lapha kuSedalandile khona labuza uthi ngubo ngaye ngoMayina Zu1 abe mathathu mawukhona lapha kuKhavina u8 mawukhona lapha ngempela eCape Town sofika lapha kuVustile kanti kusasa mbukelo khona lapha kuFred Ndalo zobusuqaphela ngempela ukuthi amazinga akho shisa kusasa azobethe ukuba mahlenyana kanti kaloko kuSpringbok azobe nguye u20 obheke nje eCape Town azobe nguye lapha u20 29 kuSpringbok kwaZulu Natal nguye lapha u34 sofika lapha ngempela ku24 zobusuqaphela eGauteng nguye lapha u29 sofika lapha ku32 lashisa futhi mawukhona lapha eLimpopo ngo29 sofika lapha ku36 mina ngithi kini nonke emakhaya Nkosithela umusa Mbukeli uma lezi ndaba zikuphuthela lapha uzozithola ku YouTube ngamagama athi SABC Izindaba usale kahle